Lengxabano sinayo dali uyazi bangowena dali awumina ngisakuthuli ma uyaza mina Lengxabano sinayo dali yabo bafu la ngizobamba lenye ingane why usibani Hayi boy! Wasebaleka wena manje uyaphi? Bullet. Impela ngicela thena ungenanto nje wena. Awunanto wena. Mayisathu ngizwana nandoni. angizwani nayo upheli sithandwa sami my cupcake mama wena umuntu omnika isihlahla sokuphila Uyena yini? Wena uyikhagelele isipayile. Wena mase ngiyavutha.